bhuti ngasa ngaphoxeka yangiphoxa iSundowns awukwazi ukuhlula uMatshidiso awukwazi ukuhlula uMatshidiso uLipompo boy asponisile uLipompo boy wasibonisa kuthi mangabe ufuna ukugibela uMatshidiso umgibela kanjani yaza yangiphoxa iSundowns angifuna ingiphoxile bhuti ngitshela ngizangikhuluma noMayilula wamphosela uVaseline elikwalile bangifake sekenazi uMayilula waphuthi ngitshele nguMabazi uMatshidiso udinga iVaseline ngitshela ngale kwaloko ngeke umenze lutho uMatshidiso sebenzisa nawo uVaseline nawo Wotwa namhlanje iSundowns ngibona usenye asiba Spanish Sundowns ayispanisa Vaseline Mayilula shi uyifakile anyane yana utsenga wabhuti ngitshela size ku-interview buthi ne mina nguMabazi ngijabulile mina ngiphume endlini ngasho from izolo ngithi mina kusasa lokukusayo ngiyane angiyanga ngokuhle FNB ngoyiminyela nguMabazi kodwa ngishilo ukuthi ngiyosupport iSundowns kwalile bhuti angifuna ukungasho kwalile bekuyothiwani kuba iChiefs ina 9 point silale kanjani singene kuphi uTikTok uFacebook uInstagram hawu phela labantu bese bayibiza ngeSpain iSpain esinjani zisuka nje bathe Spain vise Egypt iSundowns sekuEgypt namunhla iEgypt babonisile ukuthi thina sidlala ibhola asidlala abalandeli beChiefs bathanda win izinto bakakayi zikakabafikeli sidliwanga Mabaso sidliwanga buthi ngitshele nguMabazi kube kuthiwa iwinile iChiefs la kube kuthiwa iwinile yebhuti ngikutshela uyakwazi umlandeli weChiefs ukuthi ayovala indlela ayehla shiya imoto kuze kufonela amaphosa ukuthi uphi umnikazi wale moto le Toyota uphi umnikazi wayo kanti wenza ngiyabonga ukuthi bawinile webhuti mina ngasho kwayizolo ngithi mina ngijabula mangabe abalandeli beChiefs bakwatile wabona babakwathe so wabona babakwatile ngifaka uVinika esibondeni lapho mthongkhona ngifaka uVinika mina ngibathanda mabanjena mina nguMabazi ajabulile We're the happy people, 7 points. What's this? Wabhuti ngitshela wabona kule season endlula iChiefs namhlanje yayina 9 point kule season yandlula bazabasiqulela le ngoma ukuthi asina ndaba nabo thina sihleli phezulu wabona thina namhlanje bekuyila sithola khona ipoint yethu yokuqala sithi 3 point uyangizothi ngithini webhuti basiqhomela labantu ngokuthi baphezulu wabhuti ngitshele nguMabazi misukujabulela umsebenzi okakaholi kuwo awukwazi ukuthi ungajabulela ukuthi sebangiqashile kumasipala usudonisa yonke into onayo ngokuthi ubiziwe kumasipala wazi ngani ukuthi umasipala ingathi hayi bhuti sikunika 2 weeks uzobuya ungene emsebenzini iChiefs iyathanda ukuwina izinto zikakafiki ngakuyona abalandeli beChiefs abayehlise lento ukuthi aya cruising what we are cruising nice ucruiser nice kanjani udrowini abashaya so bashaya lapha ePitoli ungawazi buka kodwa uyabona into okufanele kuyamukele ne wena ngeke ushaya wena ngeke iSundowns sayishaya ePitoli wena sizokushaya eOrlando bathi bayakushaya wabhuti ngikutshele nguMabazi banganyathi Pirates njengoba bayibona idraw nelukuzane namaZulu sasathatha amandla siyabuya lena yethu Pirates lesisupportayo ayikazi yasiphoxa thina sabalandeli bala ngikutshele nguMabazi sisase ku MTN 8 thina sione bona bafike V1 baphuma asibazi ukuthi baphume kanjani bashaya V1 ku MTN 8 ku MTN 8 bathi baphuma bebafuna ukubona ukuthi ibhola le MTN 8 limnandi kangakanani baphuma
waphuthi ngimtshele ngumabasi ibhola lidlalwa amaplayer hayi thina abalandeli. Abalandeli beChiefs bajwayele ukuwina izinto, bayiwina zonke izinto, kodwa maseziza egemini amaplayer wabo ayabaphoqa. Negame yanamhlanje iChiefs beyiwinile ngikutshele ngumabasi. Waza wabaphoqa uPeterson azokorela uShoti. uShoti lokorela uPeterson. uShoti lokorela uPeterson wabaphoqa. Awukwazi ukuthi ngokorela uMayilula. uMayilula uShoti. Usazondlisa lo Peterson nanithi simise ku World Cup. Yali mzansi ukuthi lo Peterson wenu ugood phone nabalandeli beChiefs. Hayi kumzansi. Bathu ofo. Usiphocile kodwa asimshiyi uPeterson wethu. Usazomisela inhliziyo. Baki mawaso.